Umvuzo lona nilindeke manje nthandaze Ithole umvuzo lona Ithole umvuzo Thola lo mvuzo ajeso makhola lindani khona ngizothola umvuzo lo Again, show me. Again, show me. Again, show me my code. Again, show me. Again, show me my code. Again, show me.
mangabe kunjani Jesu Nkosi yami. Siyakhalela abanye, siyayazi indoda. Vele uyinkosi yaphakade. Vele uyinkosi yaphakade. Uyinkosi yaphakade.
isisekelo. Isisekelo sisezintabeni ezingcwele. uJehova uyawathanda amasango aseZiyoni ngaphezu kwazo zonke izindlu zikaJakobe. Okudumeleyo kuyakushunyayelwa ngawe, muzi kaThixo. Bheka iFilistiya neThire neKhushe, lowo muntu wazalelwa khona. NangaseZiyoni kuyakuthiwa, oPhezukonke uyakuqinisa okungokwakhe. Mhla uJehova eloba isizwe, uyakuloba ukuthi lowo muntu wazalelwa khona. Abahubayo kanye nabahaya amagege baba khona nabo bethi, imithombo yonke yami ikuwe. Uma omubi ebuye ebubini bakhe abenzileyo, enza okufanelekileyo nokulungileyo, uyakusindisa umphefumulo wakhe. Ukuba ngiyazazi iziphambeko zami, isono sami siphambi kwami njalo. Sithelisa ubuso bakho ezonweni zami, ungihlangule onke amacala ami. Imihlatshelo kaNkulunkulu ingumoya owaphukileyo, inhliziyo eyaphukileyo nedabukileyo uNkulunkulu awukuyidelela. Niklebule izinhliziyo zenu, kungabe izingubo zenu. Nibuyele kuJehova uNkulunkulu wenu, ngokuba unomusa, unesihe, wephuza ukuthukuthela, uvame isihawu. Okwenkosi uNkulunkulu wethu isihe nokuthethelela, ngokuba sesihlubukile kuye. Asilenzanga izwi likaJehova uNkulunkulu wethu, ukuhamba emithethweni yakhe ayebekile phambi kwethu. Ngiyale Jehova, kepha kube ukufaneleyo, kungabe ngolaka lwakho. Funa nginciphe, phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele. Ngiyakusuka ngiye kubaba ngithi kuye, ngonile ezulwini, akekho akusafanele ukuthiwa ngindodana yakho. Ungangeni ekwahlulelweni ngenceku yakho, ngokuba akukulungile umuntu phambi kwakho kuba bonke abakhona. Uma sithi asinasono, siyazidukisa, iqiniso alikho kithi. Uma sivuma izono zethu, uthembekile yena, ulungile ukuba asithethelele izono zethu, asihlambulule kukho konke ukungalungi. Bazalwane abathandekayo, imibhalo engcwele iyasiyala ezindaweni ngezindawo ukuba masivuma izono zethu eziningi nokonakala kwethu, ngokuba singazenzisi, sizifihle ebusweni bukaNkulunkulu uSomandla, uBaba wethu osezulwini. Kodwa sivume ngenhliziyo ethobekileyo, ephansi nekhalayo nelalelayo, ukuze sithole ukuthethelelwa kwazo zonke. Anikho lapho ukuba ningiphelezele ngenhliziyo emhlophe nangezwi elithobekileyo. Siye esihlalweni somusa wasezulwini. Masithandaze. Baba onamandla onke,
onomhawu ophezulu konke siphosisile sadukelana nezindlela zakho njengezinto ezidukileyo sonile ngokuba ngokulandela amacebo nezifiso zenhliziyo zethu sonile kuyo imithetho yakho engcwele siyekile ukwenza izinto ebesifanele ukuzenza senza lezo zinto esingafanele ukuzenza akukho ukuphila kithi kodwa wena Nkosi sihawukele thina bo abanhliziyo zidabukileyo babekezela uNkulunkulu labo abavumayo iziphosiso zabo philisa abaphendukayo ngokuthembisa kwakho okushunyayela ebantwini ngoKristu uJesu inkosi yethu uze uthi Baba onomhawu ophezulu konke usiphe ngenxa yakho ukuba sithi emva kwalokho sihlale ngenhlalo ehlanzekileyo nelungileyo nepholileyo ukuze kudunyiswe igama lakho. Nkosi siyakuthandaza uNkulunkulu abantu bakho ezonweni zabo size sithi ngabo ubele bakho obukhulu sisindiswe ezintanjeni zalezi zono esizenzileyo ngokuthakathaka bethu wenze lokhu Baba wethu wasezulwini ngenxa yakho uJesu Kristu inkosi yethu nomsindisi wethu odumisekayo. Amen. Baba wethu osezulwini nongeyise inkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha Baba siza kuwe ekseni siyakhuleka sikunika udumo siyakunxusa uNkulunkulu omuhle nothembekile ngena nathi kule nkonzo ehlelwe nguwe mnini amandla onke othena bheka kuhle ukuhlangana kwabazalwane wathi kunjengamafutha ehlele esilevini sika-Aaron siyanxusa ke uNkulunkulu wethu kuba fihle zethu ingqondo kusebenze yakho sembathisa umoya ongcwele inkonzo sihambe kahle uNkulunkulu wethu njengokufisa kwakho umoya ongcwele sikwethembile ngakho konke amehlo ethu kule nkonzo siwabeka kuwe umoya ongcwele sembathe uNkulunkulu namandla sizwele ukukhona bakho phakathi kwethu thatha indawo ke umoya ongcwele kuze kube phakathi naphakade. Amen. Baba wethu osezulwini maliphathwe ngobuchwele igama lakho ubuso wakho Uke ususithethelele
ekugcineni kuyisonto. Ngiyambonga uNkulunkulu ngokuthi ngila. Amen bazalwane. Ngiyalibingelela nonke bazalwane, holi bonke umgasenhla, amabhishophi, omengameli, abefundisi, abavangeli, abashumayeli. Ngibingelela nabefundisi abangapha ngezansi. Angibazi abafuna la ngezansi. Ngiyababingelela nabo Nkosi yami abefundisi bethu egameni lika Jesu. Ngisazi ukubanga ukushisa abazalwane, ngithi khale sami isicathulo la. Ngisazi ukubanga ukushisa abazalwane. Amen bazalwane. Ngiyabingelela abaholi egameni lika Jesu. Hallelujah. Ngiyabingelela bomama nonke, amabhishopikazi onke, omengamelikazi bonke, abefundisikazi. Ngiyabingelela inkanyezi yonke egameni lika Jesu. Ngibingelela imember zonke ze-committee nohlalo umama mekhona ngiyabingelela egameni lika Jesu. Ngibingelela abasha bonke uSunday school bese ngibingelela no-cameraman wethu. Amen siyabingelela. Hallelujah. Silapha-ke bazalwane nangu singaye ngiyabingelela baba wethu uGumede egameni lika Jesu. Ngike ngathi lude kuhamba simazi baba uGumede thina esawu-chorus leader. Amen bazalwane. Esawu-chorus leader winqaba 2. Amen bazalwane. Mudala ebandleni nobaba bazalwane. Kukhona abantu oyokuthi mase kufike isikhathi mase kuthiwa banikezwa le ngubo because baseKhoveni ukuthi they deserved it. Because they've been there through thick and thin yebandla ngoba akukaze vele kube smooth bemnandi ebandleni. Nasemabranchini ikhona imisindo yakhona nexabozi yakho njengoba nama-families esisuka kuwona bakithi. So-ke bazalwane ube khona nobaba all the way. Siyabonga baba uGumede ngokuba loyal. Ngokuthembeka nje ebandleni ngoba ave kubalekile bazalwane ukuthembeka ebandleni. Sizeke kule nkonzo-ke bazalwane esifisa nje ukuba enezikhona izikhulumi ezizomyala ubaba mhlawumbe zisholo ezikusho zikhulume nebandla zikusho konke. Kodwa mina njengonobhala wasebandleni ngifisa sengathi uNkulunkulu angakusiza baba uGumede uma usuyigqokile ingubo uhambe kahle ngayo. Amen bazalwane ngoba le ngubo iyadlebekilisana. Amen bazalwane uma usuyigqokile kufuneka ushintshe noma wenze izinto kangcono ngaphezulu kwaqala ngoba mokade isikhohlakala kakhulu uma usuyembethe. Nyangizwa bazalwane. Uma nje bazalwane uvumile ukuyembatha kanti uyazi ukuthi awukahlukanisi. Ayishe uba wes. Amen bazalwane. Angithi sithi ingubo yobukhosi baseKhoveni. Ngamanye amazwi ugcotshiwe ukuthi abe phambi kwebandla ekufanele ahambe ubungcwele uma eseyembethe uba isifani kakhulu. Ngoba simbona ukuthi siyakwazi uku-identify ukuthi lo kusho ukuthi nobishop noma umengameli noma umfundisi kodwa ulapha kwipanel kwi-leadership. Ngamanye amazwi kufanele ngabe nesifundo okuningi kuye kanjalo nomama. Mokwavuma nje ukuyembatha futhi uyembathe ngoba kufanele ngoba bazalwane bakhona bayembatha bahambe kahle phambi kwethu. Amen bazalwane. So-ke izinto ezinjalo-ke thina sikwazi ukuzifihla. Funa nje sizisho ukuthi uma nje usuyembethe sicela enobumholi lo uyena. Amen bazalwane. Kungalandelwa iphunga bazalwane siphathwe umholi onephunga. Amen bazalwane. Webazalwane akuve kungemnandi ukuzala umzala ngisasho ke bandleni ube umzali bese kuthiwa umakabani akeve idakwa kanje. Umakabani akeve wathanda amadoda. Umzali enganeni ukuthini. Ngiyangizwa bazalwane ngikhuluma ngezinto esiphila nazo emphakathini. So-ke uma ukhuluma kakhulu once wayembatha ukhuluma udlule radio. So-ke sizomcela uNkulunkulu musuyembathile baba ubaba uLogumede esuyena onama-jokes othanda uNkulunkulu othanda ibandla. Ukuba ungalithanda ibandla kule minyaka engaka ngicabanga ukuthi ngaphezulu kwa-40 kula eSikhoveni ingaba yizeleze. Siyabonga kakhulu bazalwane. Sizongena ezwini lenkosi. Bazalwane bengicelile ukuthi ngicela singabi nezikhulumi eziningi because isonto.
and makuyisonto thina isikhathi esiphuma ngaso sifuna ukuphuma ngaso futhi siye emakhaya ngoba khona bayakude kuyasetshenzwa nakusasa. So ke sibandla siyazana sonke, akekho umuntu omusha ozokhuluma okusha, akekho umuntu ozokhuluma okuhlukile nokwakhulunywa kwembathi somunye. So ke bazalwane ispeaker nje ama speakers wethu azoba limited kakhulu, and futhi nawo funa akhulume abonakala ukuthi afundisekile, ungashitsheli inganekwane. Sesiphelile bazalwane isikhathi seinganekwane, asinazo nje isikhathi seinganekwane ucusicusicusicusicela. Sifuna ukulalela izwi lenkosi bese ekhuluma lokho umzalwane athumeko noNkulunkulu. Njengamanje ngizosukumisa ubaba wethu uBishop baba wethu umtshali asukume asiphe izwi lenkosi eGalile. Bazalwane sizohlabela ihlabelelo esimnandi, sihlabelele nje kakhulu. Amen.
Siyabingelela ibandla kaNkulunkulu egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngosuku lokuqala lweviki ngithi nje inkosi mayihlala nabangcwele bayo. Amen. Wethu khawazela ukuthi sekathi umuntu nomuntu angamfishane, ngizoba mfishane kakhulu bazalwane bomkhabazela, angizokuphoxa ukusho kwakho. Ngizocela besibuke ke bazalwane incwadi emfishane nje bazalwane abaphethe amabhayibheli, bukele uNomero chapter 8 uzobuka nje verse 1 cishe na verse 2. Nomero chapter 8 mubuke lapho nje kuyofundeka yobe sekisho uNkulunkulu akubekile. Amen. Idlala indumiso phezu engasezofisheka. Amen. Uma ubheka khabazela
ngokubhalwa ungathi wayemuhle ngamanye amagama ongakwazi ukumbona ukuthi intombazane noma umfana vese ikhona lento ukuthi intombazane izelwe inombala ukuthi intombazane ibonakala ngombala owukuthi mayigqokile futhi owesilisa ukhona umbala wesilisa ichaza ithi lento okusho ukuthi ngesikhathi esazelwe wayewumfana kodwa ngoba kwakunesikhathi kubulawa abafana wayegqokiswa izinto zamantombazane ukuthi kuze kubona engathi intombazane ngoba vese iship yakhe nendlela yakhe wayebuka njengentombazane babemgqokisa izinto zomntombazane safika isikhathi ukuthi abasezokwazi ukumgqokisa izingubo zentombethiswe eBhayibheli wayengasena kuthukuzwa lathi iBhayibheli kwakwenza ungcono bamthathe bamfake ebhokisini yesu basana bese bombeka ngasemfuleni nathi le engihluphayo babukhumete amen lithi izwi leBhayibheli kwazakala ngesikhathi amantombazane eyogeza kwase ezwa kunomsindo wokukhala okhala emanzini lathi iBhayibheli intombazane kaFaro yayikhona lapha awuvela ufunde amen bazalwane uNumeri 8 isihloko esibhalwe ngokuba sithi izibani zasothini 1 uJehova wakhuluma kuMose wathi yisho kuAroni uthi kuye xa ubeka izibani ezisikhombisa mazikhanye ngaphambi kwethu lezibani amen funda futhi uJehova wakhuluma kuMose wathi yisho kuAroni uthi kuye xa ubeka izibani ezisikhombisa mazikhanyise ngaphambi kwethu lezibani verse 9 uAroni wenze njalo wabeka izibani zalo ukuba zikhanyise ngaphambi kwethu lezibani njengalokho uJehova emyalile uMose Alibuke evangeli basala babukhabazela angisoba lesikhathi eside mfowethu kodwa lesihluko senze ukuthi babufakazi kube nesifundo lesifishane sincane alibuke evangeli mhlasimbe bapholoba eshopi akengiyise ngqo kuba kwethu kuba bugumede sikhathele ukuqondanisa babugumede awunguwe kancane ngila ya sikhathele amadoda aqondanisayo uma ibandla libona ukuthi ubugumede usefane naye ame njengendoda efanele ampini ngithi uma ibandla libona ukuthi ubugumede usefanele ukuthi athathe ingubo yobukhosi baseyikhofeni mama ukhumalo naye akame njengendoda ebonakala ukuthi ifanele alibonga ivangeli mhlasimbe bazothi ukuthi awumthalo vele wafunda incwadi eyibani ayikho incwadi eyibani angithi kumele sifundise ukuthi ungaqondanisi ngoba khona indoda basalwane ukuthi mayisenikwenze isehlutha ezimsebenzi kaNkulunkulu bese kuinkoze yona ukuthi inkoze kuphela amathe emlonyeni uyaphela ufuna ivesi elizoqondana inkoze kuphela amathe emlonyeni uyakhotha uyaphela kuze kuphela amathe lomgumede alibonga ivangeli baba lithi izwi leBhayibheli namhlanje uNomeri uma ubuka uchapter 8 ubuka uverse 1 uNkulunkulu wakhuluma kuMoses wathi kuMoses weMoses hamba usho uAroni uthi kuye weAroni uthi uNkulunkulu angitshela ukuthi mawusubeka izibani wasibalina lezibani wathi ukhanya lezibani umtshele uAroni ukuthi bayisebeka izibani esikhombisa uma ngesikhathi izibani seyikhanya tshela uAroni leyo nto bokumede uma ngesikhathi izibani seyikhanya ukukhanya kwesibani makube phambi kothi lwesibani amen ayithana endaweni kaNkulunkulu wasuke uMoses walusela endaweni kaNkulunkulu lithi leBhayibheli ngaleso sikhathi uNkulunkulu wehla
wehlela kuye uMoses wambona uMoses kodwa wabona ebona isihlahla sivutha qede uMoses mayisondela esihlahleni wayese ekhuluma uNkulunkulu esesihlahleni ngamanye wayemthuma uNkulunkulu ethi uMoses ukuthi akahambe ayokhipha abantwana ngoba uzwe ukukhala kwabo abantwana sizwana abazalwane uthi uNkulunkulu sengizwile mina ukukhala kwabantu bami abaseGibhithe manje hamba ke wena Moses uyobakhipha lithi ke izwi leBhayibheli bake bathi uphikisana ngoba uMoses uthi inkinga yami uNkulunkulu wena uyangazi wena ongakhile mina nginamalimi angikwazi ukukhuluma uthi uNkulunkulu kuyekhuleka Moses ikhona indoda engizokugcobela yona kulungile wena uzothi ukuthi ngamalimi akho abesesho uAaron ukuthi usethi uMoses ngamanye amagama into ebuhlungu embamba ukuthi ibandla noma ama-Israyeli ayengamuzwa uMoses kodwa ayezwa uAaron sizwana abazalwane and uAaron wayengamuzwa uNkulunkulu Moses owayezwa uNkulunkulu imessage yakhe wayeletha kuMoses wayengayizwa uAaron ngesikhathi vela uNkulunkulu kodwa uAaron wayeyithola seyivela kuMoses ibandla lalingayizwa mhla ivela kuMoses kodwa ibandla laliyithola seyikhamba kuAaron awusizwana abazalwane hayi bawukhubethe singathi wayelala kahle ngithi mina ibandla ngoba uNkulunkulu ma esehlile kade egcobe uMoses bathi uxoxa kancane wase uNkulunkulu esemgcobela uAaron ngabe amagama ukhona uMoses lezi bazalwane kodwa umuntu ozohambisa imessage kubantu uAaron lezi bazalwane and uAaron uyabona ukuthi abantu abamzwa abantu abalethela imessage bezwa yena sizwana bazalwane ngabe amagama uAaron wathi wesihamba sebamba ethi verse abantu bangezwa kodwa usethi ke ukuba izwi wayibona ukuthi izombambisa le uAaron kube ngathi abantu abashuka abantu besegcotshiwe athi angabe sabafana asabhithe awu amen bawukhubethe usekhona noma ngakuthuma mfethu kodwa usekhona ngco nawe ngoba akupheli kuwe akhona amadoda amahle ngoba ikhona imessage ezakuwe wena bese udlulisela kuba ugumethe edlusele kahle ayamphela ikhona imessage ezakuwe esibishop mawuyidlulisa udlusele ugumethe isifundo esumengameli endomengameli edlusele kahle alibonga ivangeli elizothi umengameli angabhabha ukuthi ibadlaliswa yena ngoba message ayiyona yakhe isuku and yangcoba nangcoba sibambile ngoba message isukuwe kaNkulunkulu usethi abumtshela ukuthi ma amehlo noma amadlebe esiqala ukuzwa noma amehlo esiqala ukubotha amandla kaNkulunkulu asikhipha la akube ukuthi uunderstand kwaba ungagcini kuwe kodwa kudlule andana mama masikhanya ukukhanya kwazo akube phambi kokuthi ngamanye amagama akubone ukuthi abantu seberayo ngoba khona bahola abavukayo ukuthi uNkulunkulu abothe abantu seberayo
Sibonge bazalwane umculo omnandi. Sibonge izwi kubaba wethu Magalela, siyabonga amatshini. Siyabonga bazalwane. Masingaqondanisi. Ngiyayithanda le bazalwane. Ngiyayithanda sezaqanjwa incwadi kanzazi beyiqanjiwe isikhathi ibhalwa ukuthi le neyani lena eyani. Masingaqondanisi bazalwane. Ubaba wethu kwabangenayo ubaba wethu umtshalo Bishop Nkale usifundele izwi kaNumeri uchapter 8 waqala kuverse 1 la kuthi nje uNkulunkulu wakhuluma kuMose wathi tshela. Amen bazalwane. uNkulunkulu wakhuluma kuMose wathi tshela. Ngamanye amazwi uNkulunkulu wathuma uMoses wathi akatshele uAaron ukuthi uma esebeka izibani ezasothini ezisikhombisa bazalwane uNkulunkulu wayespecific la wathi uma esebeka izibani akasho ukuthi mebeka noma yini njengoba wena ebandleni usifuna usifundisa noma yini nalezi zinto zakho zihambayo mama weekend singakuboni ufuna ukusadoptisa izinto zangane kuyiletha la bese kuphambana ithunya thina sibandla likamoya bazalwane asiyona ministry. Amen bazalwane. Uthi tshela uAaron ukuthi mebeka uthi lozibani uthi nazo izibani. Amen bazalwane nazo izibani uma sesikhanya azikhanye phambi kokuthi lwazo. Amen. So angeke phela uziyoshayina ngani la singakwazi khona kulamatende wahambayo sakuboni ebese kungasa azikhanye phambi kokuthi. Amen. Engithandayo lithi ke uAaron wenze njalo. Ngamanye amazwi wayithatha instruction wenza njengoba etsheliwe njengoba wena ungenzi nje mawutsheliwe. Angikho ke lapho bazalwane bekuyizwi ngoba bawethu umtshali uBishop ngoba kusazoba nje khona izikhulumi kodwa nje ngaphambi kwezinye izikhulumi ngicela ukuphakamisa inkosi yami ubaba wethu uBishop uTG Ngcobo osiphethe la ephileni. Nangu baba wethu uGumede ibandla labona kufanele. Amen bazalwane. Ibandla labona kufanele. Ubaba uGumede azange azazicelela ibandla azange azasigwazele ukuthi enasiyosho ukuthi sifanele. Amen bazalwane futhi ubaba uGumede la kuleli bandla mudala. Amen bazalwane kade abakhona engayifakela abafike emva kwakhe kade bambatha bayikazela. Kade bambatha. Amen bazalwane. Aphangwa ke umdaka bazalwane alunile. Amen bazalwane uma sekufanele ithi incwadi tshela uAaron ukuthi uma. Amen bazalwane. Baba wethu uTG uyena osiphethe uzogoqa nje konke ngaphambi kwezikhulumi silapha baba wethu Bishop nathi ibandla likhona kukhona namabandla amanye abazalwane abangaqokile njenganathi kodwa engithandayo ukuthi sonke siyadingeka ekhaya naloma umfemi wethu angafani ngokuthanda nje uJesu bazalwane ahlabelele simphakamise. Amen.
Ukuthula kwezinqini angibingelele Bishop wami ubaba uSakhile wakamjali ayibonge Nkosi nengane seziyazi igama lakho yazi ngiyaqesa mhohle ngibingelele ubuholi bonke obukhona ngapha ake ngithi nje ngibingelele ubuholi obuvunyelwe inkosi namhlanje basabana ngoba phela siyaplana senze kanti ayinto engavunyiwe esizweni olindaba Thule konveni
ukuthula kwezemnqeni. Siyabingelela bazalwane. Sibonga uNkulunkulu. Ngibona impela uyena umkhulu wethu lo mabashilani. Ayiseyifikile inkosi bazalwane. Ngiyabingelela kakhulu Senior Bishop, Mama Bishop. Phezansi siyabingelela egameni likaJesu. Hey, uyazi bazalwane, bese ngithi nje sengiyaqala ngiyabesa. Yazi la ngiphutha leli thuba lenza kwethu. Ngithi phela asengihlala emsebenzini. Angithi bangibesa bazalwane, njengoba sihlala naso Bishop nje. Kodwa ezinye izinto esingasayinayo. Into ebesingibambile ngencwadi yombesa. Sayibasathe. Ngithi ngiyabuza kubaba uMtshali naye ayazi. Nasengithi kubaba uMtshali, hayi baba Umtshali. Ilula lento sike sibona abanye bebusiselwe impulamphula kuthi. Sizovela senze kanjalo ngithi. Bese siyamashisa ubaba uGunya. Siyabonga kakhulu kubazalwane. uNkulunkulu usizile sikhona bazalwane khona la. Bengiqeda kusho ukuthi izinto eziningi ihlela uJehova bazalwane. uJehova ihlela wena ungakhuluma ngezifiso zakho. Kanti into nje engeke ziyenzeke lezo bazalwane. So ukhona umuntu osinikeza direction baba wethu uNkulunkulu. Yena osinikeza direction ngaso sonke isikhathi. Namhlanje baba wethu uMtshali uvula incwadi kaNoma 8. Ekhuluma ngothi lebani bazalwane. Leyo ncwadi siyazela nje obaba uKhumalo umfundisi lapha. Beyila ithi vele ibani. Manje siyitshela ukuthi incwadi yebani, cha iyo incwadi yebani ukhuzile bazalwane, hayi seyincwadi yebani. Ikhuluma ngo-Aaron, ikhuluma ngoMoses. Ayibonge Nkosi. Akekho ongayazi leyo ncwadi bazalwane ngoba simisa ibani sonke la. Abangasayimisa ibani abasekho la. Ayibonge Nkosi. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu, angisafuna bazalwane kulibazisa. Ngoba ngiyabona ukuthi ongathi umfowethu usesenazi ikhuluma ezimbalwa ngaphambi ukuthi kuqala umsebenzi. Ayibonge Nkosi.
ukuthula ezikhofeni ukuthula ezikhofeni ukuthula kumaphupho ukuthula kumandukulo ukuthula kuyona mhlophe ngiyabingelela abazalwane egameni likaJesu ngokukhulu ukuzithoba abazalwane ngiyabingelela kwinkosi yesonto baba wethu senior bishop wamashinini we are blessed ngawe mkhulu sibingelela ithimba lonke ohamba nalo siyabingelela abazalwane siyambonga uNkulunkulu ukuthi uniholile endleleni athi ohlabelela uthi uyabahola endleleni Nkosi yami siyabonga abazalwane le senior siyabingelela sibingelela amabishop ethu mama wethu Manyoni siyabingelela gogo namabishopikazi onke egameni likaJesu sibingelela ibandla lonke likaNkulunkulu elingenayo baba wethu Bishop Mshazi siyabingelela mkhulu ngibonile baba wethu mengameli uNtanzi nabazalwane abanye abazalwane siyabonga nabafundisi abangapha abathanda kuba nathi bazalwane abefundisi abangapha ngezansi siyababingelela ngiyabingelela abaholi egameni likaJesu bafakazi nethimba lakho Nkosi yami elinganyuke liphezulu siyanibonga bazalwane sibonga uNkulunkulu ke bazalwane ngalesi sikhathi nje ngithanda ukuhlaselwa idemoni bazalwane angazi ukuthi izweni nginohamba ngathi ngahlala phansi aphela manje bathi ke nangu baba wami sizosizana naye la besikade sibonga ke ubaba wethu speaker ubaba wethu uNgcwabo Bishop ukubanizwe baba wami ongiphethe bazalwane ngekulunge angasho lutho ngoba ungiphethe otherwise ngingaphelelwa indawo yokusondela ingangiphelela bazalwane siyabonga Nkosi yami siyabonga Pholoba siyabonga Qadi ngizophakamisa ke bazalwane aziziningi ikhulumi ngoba uNosunday bazalwane bese ngidlulisela kwinkosi yami yesonto izokwenza umsebenzi wosuku ngicela ukusukumisa one of the ladies lapha kwi higher rank umama wethu uBishop uKhumalo khona la eMlazi mama wethu Bishop uzophakama nawe usho lo uNkulunkulu akuphathise kona ukuthi uzokusho la sizokuzwa thina ngokukholwa egameni likaJesu amen
ngezikhalo zabo, ngibingelele omama bonke ngezikhalo zabo, ngibingelele ubabumede usingaye, abaphathi bohlelo, ngibingelele omama, ngibingelele abantu abasha, kwelihle igama lomfowethu uJesu Kristu. Shines cover shine. Shines cover shine. Ngithi nami ngifuna ukuyika amandla. Ndiza ezimncane ndiza. Flies cover fly. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu namhlanje sasihambile wasigcina. Ubaba uzofundela nje izwe sengimnike lona bese ngiyaqhubeka ngiyakhuluma. Amen. Amen bazalwane. Izaga 3. Amen. Ivesi u5 no6. Isihloko sibhalwe ngokubanzi sithi umethemba uJehova. U5. Themba uJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, ungenciki kokwakho ukuqonda. 6. Mazise yena ezindleleni zakho zonke, uyakuqondisa imikhondo yakho. Amen. Alibonga igama lenkosi bathandekayo. Ngibingelele ukubabhumede again. Umama Khumalo umama wasemlazi. Ubaba uGumede wasemlazi. Bazalwane enhlizweni yami nginokujabula okukhulu okuyisimangaliso. Ngajabula mzukwana ngizwa ukuthi ubaba uNgcobo unenkonzo njengalena ayihlelela ubaba uGumede. Ngathi awu uJehova uyabazi bakhe abaphephela kuyena. Ukubona mase sila emlazi ubone ngathi abaholi bayashoda, ubone ngathi asiphelele. Angithi ngisayashoda, ubone ngathi asiphelele. Uthe mase ekuphakamisa ubaba uNgcobo ukuthi ubaba uGumede uzombathisa kanje ngathi wina. Kwethu uNkulunkulu qamba amasu ukuthi ngumqoshwa kulomsaba ngumqoshwa kuyena. Ubaba uGumede omunye ubaba balamlazi esisebenzisana naye kamnandi ngalendlela. Ubaba uGumede omunye ubaba engithi mengidlelelwa yinto ebrentshini uyena umuntu oqala engimbikelayo and ubaba uGumede akazisilahle singamanzi amancane. Siyathokoza ngawe, siyathokoza ukuba ngaphansi kwakho emlazi, siyathokoza ukuthi mesimemeza ugijima uzosibambisa la suke sikhona. Awukaze washiya sonke kodwa engikujabulela kakhulu sesizohamba nawe siziqhenya, sesizohamba nawe usuhloniphekile. Ungasefuzakala ukuthi lo mama oqhasha yedwa bakha abaholi abahlobe njengaye. Kodwa ngiyabonga kakhulu ubaba uNgcobo namhlanje ubonile ukuthi kufanele ubaba uNgcobo ahlonipheke. Siyabonga kakhulu nomkhulu wethu ubaba Mashinini abonile ukuthi ubaba kumele ahlonipheke afane nabo bonke abaholi athi bezosiza ezobambisana nathi. Kodwa kutholakala ukuthi isigci nenhlonipho kuyena ikhona. Babethu uthobekile, awuzange uzulinde lokulinda ukuthi cha ngilindeni ngifuna ukuqoqa. Uthe khona kunje ngihamba ngedwa noma ngabe kuyaqala ukwenzeka ukuthi agqokiswe ehamba yedwa kodwa kuzoqala ngami futhi noma uzobona ukuthi kuyenzeka akudingeki ukuthi uzungene endimeni yesibili kade ungaqondile. Mina bengizothi mhlawumbe uzoqala ukuthi hayi ngizolinda kuze kube khona umama engimtholayo engizokwazi ukugwaba kanye nayo. Wathi cha ikhona indodakazi yami ngizogwaba kanye nayo iphelele mina ngihamba nayo zonke indawo namanje ngizogwaba kanye nayo. Izwe esilifundayo engithanda ukuqinisa abangcwele ngiphinde ngiqinise ubaba uGumede nebandla lakhe elithi themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo ngayo yonke inhliziyo yakho. Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Isihloko sithi ukumthemba uJehova. Bazalwane thina ezinye izinto sihlela ngendlela yethu kodwa qhamuka uJehova asiplanele ngendlela yakhe. Bekudingeka thina simthembe ubaba uNkulunkulu, simthembe noma isimo sivuma noma singavumi kodwa umthembe ukuthi kuzokwenzeka futhi ngizoma. Simbona nobaba Gumede emthembile ubaba uNkulunkulu wathi noma kunjani ngizokuthemba ngenhliziyo yami yonke. Laze lathi lebandla baba uGumede ngeke sikushiye wedwa, la ofa khona sizofa khona, lathi la onyathela khona sizonyathela kanye nawe. Nathi baba uGumede siwumlazi sizosho njalo namhlanje ukuthi uhlalile wamthemba baba uNkulunkulu, wamthemba isimo sivuma, wamthemba isimo singavumi. Wathi kodwa ngicela ukuma kanye naye noma izinto
ngiqhubeka ngithi Thethembe athi unganciki ngokwakho ukuqonda mazisa yena ezindleleni zonke uyakuqondisa imikhondo yakho mazisa yena ezindleleni zonke unganciki ngokwakho ukuqonda ubungancika ngokwakho ukuqonda ungabe uthi cha manje ngimele kancane ngisafuna uqoqa kodwa ukhombisile ukuthi uyile ndoda engazange izimkhethe ubaba uNkulunkulu imkhethiswa ukugula noma imkhethiswa izinto zasemhlabeni ukhombisile ukuthi uyile ndoda noma ngabe sekwenzekani noma isima yodwa kodwa wathembisa ukhombisa ubuqotho bakho siyabonga baba uGumede endaweni yaseMlazi ukuba nobaba onjengawe futhi sinethemba lokuthi noma sebekungathisile le ngubo yasemkhobeni yobukhosi kodwa ngeke uzuthuki isivangeli ngoba sifuna obaba omama abazohamba endleleni bangayithukisi ivangeli ukuthi uhamba wedwa akusho ukuthi sekufanele ivangeli libonakale liguquka ngawe kodwa ukhombisile ukuthi cha kuyenzeka noma umama engasekho indodi yami manje imdumisa ubaba uNkulunkulu iphathi ibandla ilakhi ibandla hamba ngalowo mandla baGumede ungasabheke emuva siwumlazi siyakwethemba and sikuthembile uhamba kahle kuthina angashintshiki inyawo mase bengibathisile sicela uhambe ngale ndlela obuhamba ngayo kodwa bese ugijima kakhulu ugijima ungasabheke emuva ngoba bamethembayo ubaba uNkulunkulu yena uyabanika amandla amasha ukuthi noma izinto iguquka lingaguquki ibandla lethu zingaguquki izinto kodwa yena akaguquki uma uyaphakama azame nomuntu azamthwala ahambe naye sebenguka bengathi bethi kuzokwenzeka kanjani uzophela amandla endleleni kodwa amandla wasiwabona uwafumana baba siyambonga uNkulunkulu sine ubaba wakho lo asifuna ukumbona enembekile egcwele ungcola njengoba ubaba wakho sinesingazenje umthande kakhulu ukuthi abafana bazothi wena wasuzwana nomkhulu kangaka wena ungakusanaki izinto zasemhlabeni ziyadlula kodwa sijabulela lokho ukubona umnakekelo ubaba silibona nebandla bapha abazalwane baseMlazi bapha abazalwane balobaba engihamba nabo engigijima nabo ngibazi bonke ngoba uma ngibafonela ngithi nakho konakele bathi baGumede asize ma bekuze bewedwa bathi uthe ubaba asize ma sizoba kanye nawe ngiyabonga kakhulu bazalwane baseMlazi ngiyabonga baGumede uNkulunkulu akusize akugcwalisele amanye amandla akwandisele umusa njalo hallelujah. I'm going to